Bingelele ma MK amahle sanibonani. Ngicela ngibingelele kubaba. Angibingelele Nkosi yami, ngiphinde ngibingelele ngixolise nesigcoko. Selathi idlozi lingakali manje sekunzima. Ngithanda ukubonga njengomuntu omusha omela futhi oyiborn free ongakaze avotela icembu since ngazalwa. Kodwa namhlanje ngiphumile ngiregistile ngathi ngizoyivotela iMK njengomelapi. Izathu sokuthi ngithathe le decision ukuthi ngibona ukuhlukumezeka kwabelaphi. Umelaphi akasiyinto emhlabeni. Engumele la ukuthi ngiyacela baba, uma uNkulunkulu angena nawe ngoba yonke le ndlela sicala ngoNkulunkulu, ukuthi uma uhlala esihlalweni esicelayo njengami njengobelaphi, ake usilungisele into ye health nomthetho wase South Africa. Uma ngilapha umuntu wadlula emhlabeni ngiyaboshwa. Ama paramedic uma afika abhale statement athunikeze umuntu othize, akaboshwe lo muntu omnikeze lo muthi umelaphi aphelele ejele. Engikusukumelayo abanye bethu banama chemists kodwa babonakala njengabantu abahlala ezitradini abangenako intuthuko. Ngiyacela njengomelaphi ukuthi usichase kube nama container, kungabi ngabelaphi abathatha sinoma kanjani emgaqweni. Abanye babo bayalapha kodwa bathathwa serious. Engikusukumele ngicela ukuthi imithi esigayayo ayingene nathi ku government sibonakala njengabelaphi. Ngiyathokoza.